kodwa khona abantu engiba-affirmile endleleni ngathi hayi no right mnganami hamba uphuza amaphilisi ube namabele yabo right yabona into ebawuyifuna hamba uyisika yabo izinto ngiba-affirmile abantu abaningi omunye athi yazi ngiconfuse mase ngifile ngazathi khona engimthandayo la kubangani bakho ngithi mhlambe vele identity yakho yabo ukuthi ngone kanjani uNkulunkulu bakhona vele abazalwana bakhona abantu abazalwa nale spirit to be quite honest with you but ke usathane usuke esefike yena kuqala uNkulunkulu akekho umuntu amzale wathi ke uzoyishintsha ubulili noma uyisitabane but ikhona imimoya esilandayo kwathina mhlambe ngikhulelwe uthola ukuthi uya esangomeni kuphuzwa nini ihlambezo something uthola ukuthi ngalezo ihlambezo wena usuletha lento le uthola ukuthi ke noma esibhedlela or something encounter phela ispirit uyas encounter nje noma isikanjani so wena usuzala vele ingane uyambona vele ekhulu ukuthi ayibo isitabane ngempela ke lezi ukusho ukuthi uyazi ngempela lento andiku kanjalo kade ngisasho ukuthi ke yazi mangabe uyisitabane akuvamisile ukuthi ungaqhashwa nje number 1 yabona uyayinaka le nto leyo ngazi noma nanina mawukuthi uyintombazane wena uyathanda ufake kuma leadership positions bese kuba abafana ngaphansi kwakho uyayinaka ukuthi ke ugovernment most of the time usefuna ukuthi kube khona this woman power ufaka iskate mina nje wamakoti ofaka iskate nje yamabhluku asidla hawazi washumayela kahle bakithi yamuzothi shumayela kahle la ubab Chris Chris madoda sendlela umona phela sengibona ngithi isitorsana